Ngiyathemba ukuthi uyakhumbula ukuthi ngathini kuwe. Nkosikazi, ngingachaza. Chaza uthini? Umuntu owathi ngingene kuma-email akho umnumzane Ntuli. Bekakwenzelani lokho? Angibuzanga, uyazi na umnumzane Ntuli akathandi ukubuzwa ngalezo zinto. Then awunginiki i-choice. Kumele ufe wena. Hawu mama. Ubuya. Hayibo, yini manje wena uzongibuza ukuthi uya so umyeni wami yini? Awukahle phela mama la. La phela mina ngizama ukuseva umuzi kababa. Ngeke uzuwe nje ubhadlale phambi kwami. Manje wena sewunegunya lokubuza mina uma wakho ngikuzala. Uzongibuza lento engibuza yona. Awukahle mama. Umbuzo simple mos lo. Hey, hayi imhlolo yami ke. Angikwazi ke lokho. Yintoni nana rhwangqulana? Kwenzakala ntoni? Angidelelwa na yilo mzukulu wakho ozongibuza ukuthi ngibuyaphi ngathi kumele ngibike kuyena ukuthi mina ngibuya kuphi. Hayi mani wena, sukudelela unyoko. Ngumama wakho lo uyakuzala. Kufuneka umhloniphe. Cha salukwazi mina angizami ukudelela la kodwa ngizama ukubonisa umama. Umbonisa ntoni? Mdala lo mntu lo uzala wena. And mina manje ngifuna ukuthatha nje isikhwama sami ngiziyele emsebenzini. Hamba sithando sami. Ndiyawuthanda indlela osebenza ngayo. Usebenza ngokuzikhandla. Usebenze kahle nomama. Ngathi ngihambe mina ma. Hamba, Alokhu sithando sami. ngidelelwa lo alokhu engibuza imibuzo engapheli 21 questions. Damn. Wena mfana wami. Uyathanda into yobana ngaba ukulwisana nomama wakho kanje. Awuzuphatha umama wakho. Akufanele nje. Uzibona ukuthi amasende aseyaqina ngoku ndoda? Mina salukwazi angizami ukudelela or ngibe ihlongandlebe or yini. Kodwa nje lento yokuthi wena uthi uma nobaba ngathi bazoba nesihlukaniso ngathi iyakujabulisa leyo nto leyo. Hayi mana awungeni indawo apho. Awungeni indawo tu. Yekela aba bantu badala bayazi into abayenzayo. Phuma lapho. Ungumntwana into oyiyo. Naka iindaba zakho. Abanye abantwana badlala amatoys phandle. Ngisumntwana. Suyaqala ukugoloza manje. Gogo. Yazi angifuni ukuthi ungithathe njengehlongandlebe nomuntu odelelayo. Kodwa gogo lento eyenzakalayo ngathi u-timer no-oledi bafuna ukuhlukana ngathi iyakujabulisa wena leyo nto leyo. Wena uzothula uthi cwaka. Ujonge mna uba ndenza ntoni. Aba bantu aba bayayazi into abayenzayo bobabini. Badala. Phuma ezindabeni zabantu abadala. Gogo ngithembe ukuthi uyabazi ubuhle bengane yakho nani kodwa ukuthi ahlukane nobaba into ezoba yimbi le emphakathini. Into oyifunayo le? Angekhe ndidedele umntana mna ahlale la engonwabanga kulo mtshato. Ndiza kumeseka futhi yeyona nto ke endiyenzayo ke le. Yabona salukwazi ngiyaxolisa nje ngizokutshela kodwa lento le. Mina uma nobaba angeke ngize ngivume bahlukane ngisaphila. Yazi ndikufisela inhlanhla. Ndikufisela inhlanhla mfana wami. Athi ngihambe. Lalela-ke sisi, kungekudala mina nomnumzane sobe singasekho ndawonye. So kusho ukuthi-ke nizoqhubeka nisebenze nami. Yazi ngathi kuseza lapho nkosazana. Into engifuna ukutshela yona wena ntombi endala ukuthi ngibona la uya khona. Nami ngizoya khona. Ngiyayibonga naleyo yazi. Yiko nje ukuthi ngiyadinga nje ukuba nesiqiniseko sokuthi ngempela ngempela uzofa la ngizofa khona. Yabona nkosazana into engizofuna ukuyisho ne ile engishilo phambilini ukuthi la uyakhona ngiyakhona. So kafushane nje ngenza okulula. Yabona uma ufuna umuntu ongamthemba, ungathemba mina nkosazana. Ya ngoba phela manje sekuyisikhathi sokuthi ngiqale impilo yami kabusha. Yazi mina ntombi endala nombuzo la. Ungabuza. Buza. Into engifuna ukuyazi nje, eish, ngaze ngibeka kanjani. Ntombandana yini ofuna sehlukaniswe kangaka noMr Ntuli? Ngisho i-divorce phela. Yo, hey, leyo Maria inzima. Phela kahle kahle mina uNtuli angikaze ngimthande. UNtuli nganginaye ngoba wayengikhokhela ama-school fees wami, angikhokhela e-university. Ngazitshela ukuthi kusho ukuthi ukuhamba kwesikhathi ngizomthanda, kodwa akwenzeki. Hawu boss lady. Phela wena noMr Ntuli nomntana omdala kabi, usokhula khulile. So lo mntwana umcabangeli pho yena yini? Maria, angazi ukuthi ufuna ngithini, kodwa angikwazi ukubeka iy'dingo zabanye abantu ngaphezu kwezami. Loyo mntana ukhuluma ngaye usemdala. So angazi ukuthi kumele ukuthi ngithini kuwena njengamanje ngoba ngizwa ngathi ungibuza kakhulu imibuzo eminingi, angisazi ukuthi udlalela yiphi team. Eish, nkosazana. Ungahlosanga nje kahle kahle ububi. Nami bengithi ngiphawule nje. Ezinye ngathi ungangayiphawula ngoba masizobe siqhubeka siphikisana kuzomele ukuthi uphume ngokungene ngawo. Hayi nkosazana, ayidlishile. Bengaqondile nje ukubi nkosazana. Kokusiza lokho ukuthi ungabi ney'nhlelo nje ey'ngasile. Ngisacela ukuthi sishuye kancane. Ungakhululeka. Sizophinde sibonane. Hey, ndodana. Phela ha, uke waba umpethe ebholeni. Ngike ngicabange nje ukuthi uma ungakayodlalela le Kaizer Chiefs lokhu idliwa njalo mhlawumbe ungayikhipha otakwini. Hawu, Mphemba. Hey, bengikhathazekile ngawe. Ubuyaphi? Hayi, ngikahle mina ndodana kukhona la ngibuya khona. Kodwa nje hayi, konke kuhamba kahle. Hawu. Hey, uMphemba yazi khona into engangiphethe kahle mina. Hey, salikwazi lesi. Ngathi sayijabulela indaba yesihlukane sakho noma. Ndodana khululeka lapha. Noma bangaba bangakhi abasekunyoko ukuthi mina naye sihlukane. Ngeke baphumelele. Mina ngathi mangifunga phambi komfundisi ngomama wakho. Ngathi ebuhleni nasebubini ngizoba naye. Mphemba. Mina baba wami la ukhona ngikhona. And ngiyabona ukuthi yonke into leyo uwumuntu oright. Abantu abazama ukwenza luthuba abawenzayo. Ilesi salikwazi lesi. Ndodana lana ayikho impi kakhulu ekhona. Lana nje yimi nonyoko. Ngakho bengicela futhi bengifisa ukuthi kungabonakali ngathi sothatha uhlangothi lothize kubazali bakho, sibazali bakho sobabili. Eyi, kodwa Mphemba sengimdala manje. Into e-wrong ne-right sengiyayibona. And ngiyakubona ukuthi nawukho ephutheni la. Khululeka ndodana. Yonke into izolunga. Kwelakithi ayikase yakhishwa ngamathole esibayeni sayo. Asambe emsebenzini manje vele ngilande wena mfana. Ah, Hey, sike sisebenze ndoda sikhusha umsebenzi. Sanibona. Ngizokuhle mntanami. Singakhuluma kancane. Yebo, singakhuluma mama. Bengicela ukusiphumela kancane uMaria. Hey, it sounds serious. Ngane yami, lalela lana. Ndiyayiqonda umqondo wakho uhlakahlangene okwamanje. Kodwa ke after kwenzeke esahlukaniso sakho nolwazi, ngiyacela mntanami singashiyeki singenalutho. Hayi khululeka mama, ngikuhlele konke lokho. That's my daughter. Yazi ngane yami, ngenkathi ngikhulelwa wena ndina 16 years. Wangishiya. Wakubeka nje esiswini sami. Wahamba zange aphinde abuyele emuva. Abheke emuva. Ungalili mama, ngiyacela. Nginomsebenzi omningi ungalili. Ngiyamlilisa gogo. Kuthe mawukhulelwa nawe una 16 years uthola ubheka umuzi. Tata uNkosi. Kwangiphinda lokho. Ngoba ndandicabanga ukuthi uzokushiya njengoba bakho ukuthi azange ndinikeze uthando. Uthando andilazi mntanam. Ungalili mama tu. Kodwa uthe mayisithi uzokufundisa. Ngoba ndandifuna the best for you. I was a single mother. Ndikukhulisa ngingedwa. Ndingenamncedisi. Look at yourself. How beautiful you are today. Ngiyaziqhenya ngawe ndodakazi yami. I'm so emotional. Ngiyakubona mama. And ndenza nami ngibe emotional. Engizokucela kondodakazi. Mina ngizokweseka nakwesiphi isimo. Ungangilahli mntanami. Soze ngikulahle mama. Ungangilahli. Ngisho noba kungenzeka ntoni empilweni zethu. Ungalilenzi iphutha lokungishiya ungilahle. Impilo yasemakhaya ngeke nibe sayimela. Cabanga nje ukuthi sidla ukudla la ekhaya sikushiyela izinja. Imagine ukuthi mase ngibuyele emakhaya ngizoba yini. Sozibuyela mama. I'm not used. Ngibonge mntanami ukuthi sibambisene ngolu hlobo. But asisule inyembezi manje siyekuba emotional isikhathi siyahamba. Yes please. It's right now. Uyandikhathaza. Okay, masisebenzeni isikhathi sihambile. Yeah. Yeah, we English. Kunengifuna ningenzele kona. Kunezinto engingasayithembi la. Ngifuna wonke amaphepha ekhampani lawa abalulekile, ma-registration nako konke. Niwathathe wonke niwafake kusafe, ukhiye safe, isikhiye sinike indodana. Hayi kuyevakala ngiphatha uzokwenza njani. Ya, khululeka, khululeka. Cela ningenzele njalo. Oh ndodana, mina ngicela ungaphumi. Kufanele sithi ukukhuluma khona kufanele sibonisane ngakho ndodana. Ah, salukwazi. Sawubona mfana wami. Ninjani? Ndiyaphila kunjani? Siyaphila. Awu soyongena ndodana. Hayi, sekuyiso leso sikhathi. Ewe. Okay. Before uyongena emsebenzini akhe sithi nje ukuthi uqoqa nje uxoxa kancane. Yeah. Umzukulu wami. Kunento mane kade ihleli lapha emqondweni wami. Ey, mntanami. Yazi unyoko. Uyohlala engunyoko noma kukanjani. Noba kungenzakala ntoni kuzofanele ukuthi umhloniphe. Uyakuzala mntanami. Ingakho-ke gogo ngisho ukuthi lento yalento yenzakalayo esahlukanisa ma nobaba into engeke izenzeke leyo. Kodwa ke mzukulu sizokwenza njani? Bona xa befuna ukuhlukana. Ngeke sibaphoqele phela ukuthi bahlale emshadweni bengafuni. Gogo, uma ngakhona umuntu ongakhuluma isense kuma yonke lento ngeke izenzeke. Lalela wena mfana. Awungeni lutho endabeni zabantu abadala. Wena wazi lutho ngomshado. Useyingane phela wena okakashadi. Enkulu inhlonipho gogo noma ngingazi lutho ngomshado. Kodwa into engiyaziyo iyi-one. That daddy loves mommy. Mfana wami, mina ngizohlala ngisapota indodakazi yami. Ngisho noba izivunguvungu zingabe zivunguza kusuka izihlahla, kodwa nje ngiyobe ngime nengane yami. Kuyafana-ke kusho ukuthi gogo, ngoba nami ngiyoshaya u-5 netimer lami. Angiyindawo. Ukufisela inhlanhla mfana wami. Uyangizwa? Sibonge. Lwazi, ngizokhuluma nawe. Oh, akunankinga. English. Ningaphuma ngisale ngikhuluma nomngane. No, cha, abangaphumi. Sizokhuluma nje belokhu bekhona. Oh, khuluma. Sengiwenze wonke amalungiselelo wesihlukaniso. Ingabe nkosikazi wena into oyifunayo leyo ukuthi kube nesihlukaniso kulungile. Kodwa mina ngeke ngiwenzela uMasimba. Inkinga ukuthi noma ungathini ngizokwenza inkani lokho. Ngikufisela inhlanhla ke mngami. Okunye bengifisa ukwazi ukuthi angithandi ukukhuluma ngomshado wami phambi kwabantu abangazi nokuthi umshado yisipoke esipokela abantu. Wena izinto ngizozenza ngendlela yami, not ngeyakho. Lalela la wena mfazi. Mawuzizwa ukuthi unamasende ngalinqotshwa amasimba mina sezwana. Mnumzane baba, akuthi ngikhulume nesifazane ke. Kahle wena mfuna, lazi umuntu esikhulumisa kanjani. Futhi wena phuma kimi Shadile wena. wena. Futhi. Shadile wena. Phumani ngisale Shit. Phumani ngisale nomkami. Phumani. Aphuma. Ba. Phumani. Indaba ngihlukumeze kanje. Indaba ungavele ungiyeke, ngiyeka inhliziyo ngize. Ukuthi ngafunga phambi komfundisi nebandla. Ngathi ngizokuthanda ebuhleni nasebubini. Yibo kubube engangikhuluma ngabo lo. Kodwa mina ngisakufuni nje. Uthando selangiphelela. Ingabe seliphelile lakho. Sizothandana ngalolwami. Phela mina nawe simunye sahlanganiswa. Nendandatho sengayikhipha. Ngayibeka lapha endlini. Lokho bekusho kona ukuthi uthando angisenalo. Indandatho themba lami into engena emunweni. Mina ngikuthanda ngenhliziyo. Uyiko konke themba lami. Ngizithemba mina. Ewe. Okamakhobo. Uma ngakuphindi uzama ukwenza lento oyenzayo. Uzokukhahlela qobo wena. Ungazi kahle wena. Hey, ngeke uhambe nje ngisakhuluma nawe wena. Fanele ume ngiqede ukukhuluma. Ngicabanga ukuthi ngimi kahle kahle. Ngicabanga ukuthi ngimi ukubuka wena. Akulungi ujwayela, kuthatha ukuthi ujwayela semba wena. Enhloko ngicabanga ukuthi ngiyakusaba wena. Ubona ngasabana nawe wena. Khahle mina manje uyi. Ngithi ngitshele la ukuthi umsebenzi wami kahle kahle ugade isisitolo wena. Sathane. Ngosizi ufuna umsebenzi wakho. Khona nami umsebenzi wami sifuna ku Mr Ntuli. Yazini. Angcono kufanele sihlangene ngogcina sengihlangene ngifana nawe sathane njandini. Ukusiza ngoba khaya vele sisangene. Khona manje besingekulimaza sisi. Ngcono ngihambe ngoba ngigcina sengenza into ozoyisola yibona. Thek, yenza umsebenzi wokuhlukana nawe. Ngibambe ngingashoni njandini. Mama, angazi ngididekile nje. Kwenze njani? Sawubona Mende. Ngoba ndodakazi. Eyi. Mntanami, ingathi senjeni apha. Yini kwenze njani? Kusobala nje le ndoda yakho. Uba ngaba khona kwenzileyo uNtuli. Kwenzakalani? UMahlangu bambulele. Nini? Njani mama? Eyi, kusolakala nje ukuthi uLwazi kuye umbulele. Hey mama. Ulwazi akatholakali kalula. Ulwazi uhlezi nje anendlela yokuphunyuka nje nala simthole khona. Khululeka mntwana konke kuzolunga. Kodwa njengamanje kuzofanele ukuba ngaba sizame indlela yokuthi sithole amaphepha because manje ukubheka ingathi awutholakali indawo. Amaphepha ethu we-divorce. Uyadlala wena. Mama yithi uyadlala. UNtuli wenzeni? Kwazophezulu kuphela. Maria, awuyobheka ukuthi kwenzakalani ngale. Yebo Mindi. Phuthuma. Lalela-ke ndodakazi. Manje kuzofanele ukuthi uLwazi azi ukuba ngaba asikho phezu kwefa lakhe. Ndixolela ukuthi uphume uphila mntanam. Le ndoda le iyingozi. Noba sifele apha. Yo, mina mama ngizoyenza noma yini nje ukuthi ngiphume lapho kuLwazi. Uyazi mntanam, amadoda a-selfish. Amadoda anemali awamcabangeli umuntu. Azi nje ukuthi sisisigqila nje zokusetyenziswa. Asiphathe ngendlela afuna ukusiphatha ngayo. Umuntu akanandaba nawe. Uthole ukuthi sometimes uney'ntombi ey'ningi ngaphandle adla nayo imali. Wena wazi lutho uhleli la e-office. And angeke mina mama ngivumele ukuphathwa nguNtuli. Angeke nje ezayilawula impilo yami. Ngizomtshela mntanami, kuzofanele angazi ukuthi Kahle nje, ngubani. Kufanele ukuthi umlando uyomtshela ukuthi yini kahle kahle oyicabangayo ngayo. Angeke phela aze asirule thina uNtuli. Usirula kanjani? Kodwa ingozi mntanami, kuzofanele ube careful. Ndiyayazi nawe kufanele ukuthi ulumke phela uma uyokhuluma naye. Awukwazi ukuvele nje uye nje umhlasele nje. Kufanele wazi ukuthi kunomuntu uma umhlasela. Asithule ngeke angene. Awumlandi, phuthuma, ushone kuyena. Uzozwa ngawo uma ubuya ukuthi uhambe kanjani. Yo, lento. Awu, mamezala. Baqhamuka sokufutheke nje ngathi ixoxo ebalithele ngosawoti kwenzakalani? Cabanga ukuthi uyini wena Ntuli? Ubaba uthi ngikuchazele, ubaba umnomzana walekhaya. Ubaba uye okondlayo. Ubaba uye ukuthi uma engathengi ukudla wena ngeke uze ubhoshe. Wena mfana ndini, akufundisanga unyoko, zokufuhleka ngempama phakathi kwamehlo. Ngingakusiza. Ngicela ukukhuluma nawe wena. Ndodana, ngisacela usishiye. Ntuli. Wena usufuna ukuthandwa ngenkani. Kwenze njani? Ukhuluma ngani? Wena ubulale uMahlangu. Umuntu obulele mos ugcinwe ejele. Mina nako ngithola ngiyayisebenzela nendodana. Yini ngingaboshwanga? Kufanele phela umthetho wase South Africa u-loose. Umuntu ubulala umuntu manje boniwe ngabantu kodwa nje kungenzeki lutho. Angitshele wemamezala. Masihlukana mina noMinenhle. Wena uzotholani? Ngoba kuyacaca ukuthi nguwe isponsor salomshikashika we-divorce. Lalela la wena Ntuli. Anandaba nawe mina nasikhathi nawe uyangizwa. Angifune lutho. Ngiyakwenyanya qa into endinayo. Anginandaba nako konke lokho. Engifuna ukwazi ukuthi uMinenhle ngiyamthanda futhi ngamlobola. Noma ngamlobola wena ungekho ubhizi usantuzile lapho khona khona. Kodwa ngahlangana nehlobo ngamlobola sashada ngingumkhwenyana wenkomo mina. Ake ngihambe futhi ngoba usaphinde uyangidelela. Lalela-ke phambi kokuba uhambe. Uma uzosola uqhubeka ungena phansi ebheshu lami ungibona ngigiya wazi ngingagqokanga lutho ngaphansi. Ngizakuhudula phansi mamezala. Hawu mama Jesu. Ngoba ngiyakwazi sona mali wasihambisa njengomuntu onemali isikhipha. Yebo kunuza. Ngimdala kunawe ukungihlonipha. Oh. Nawe ubhale esikelemu usukujonele iqembu lokuthi umama noba kumele bahlukane. Lalela la. Akho umuntu engimsekayo, akho umuntu futhi engamseki. Into engizele la ukuseka nje uMamNtuli kuphela. Ngizokwenza umsebenzi wami nje. Cha. Hayi, ngeke ngikushayele nje izandla kona hayi. Isibindi sakho ntombazane. Ngendlela osebenza ngayo, cha siyathokozisa kodwa nje funa uwazi ukuthi mina ngiyakunyanya. Kanti-ke angizela ngithi uzothandwa nguwe la. Ngizela umsebenzi wami nje kuphela. Ukuthi angithanda, awungithandi, angihlangene lapho mina. Ya, yabona nje uwe nalesalukwazi lesi bethi ugogo wami. Nonke nisapota lamanyala lawo. Nginyanya ngenhliziyo yami ngathi ngingafa. Ngazodakela ngumntana uswandlula lapho umuzi wakhona. Hawu, mfethu wabukeka ngathi ngiphathele izindaba ezimbi kwenze njani? Eish, Nkosazana, yazi ngizamile la. Kodwa lutho. Kwenze njani? Nkosazana, yabona lana kuthiwa ngendlela kungakhona la njengoba wena ucela ukuthi ufuna kufaka sehlukaniso sane kwenzeka ukuthi uphume ungana next phela la ngoba phela nguqe sehlukaniso kuMr Ntuli. Ini yona? UNtuli kahle kahle uJesu uhlakaniphile ne? Angicabangi lokho, ngibona kanjalo. Yazi uMr Ntuli ukuthi uhlele into zakhe zonke ngononina so. Indoda ehlakaniphile la. Kumele ngize nelinye iplani. Kumele usheshe madam. Ngizoza nalo. Mpemba. Ninjani? Ah, ngabe sekuzwakele ndodana uNtumile. Baba ungichazela khona into ongangitsheli. Ya. Khona ndodana sokhulile kutheni ungazi zonke izinto eziyimfihlo. Soyindoda manje. Hayi, Mpemba ngilalele. Ndodana empeleni eminyakeni eminingi eyendlule ngahlangana nonyoko. Umama wakho ngamthola vele mina sengiyindoda ngiqinile. Yena wayesabhodla ubisi. Ngamthembisa ukuthi ngizomkhulisa saba nawo. Yabona-ke lento yakhe yezinqa, ah bekuvele kuyizinto zakhe. Ndodana kuningi okwake okwenzeka. Kodwa ngizocela ukuthi ungamhluleli wengane yami. Uyisende lami wena. Amadoda ndodana ayaba namaphutha. Hawu sithombe. Oh, Maria. No, seyishayile ntombazana. Lokhu sekushayisiwe songaphonga uhambe ekhaya. Ngisafuna ukukhuluma noMaria. Hayi, uzwile mama Jesu. ZiseBhayibhelini la. Sakubona emsebenzini kusasa. Wena nje angingathi ngilibeka bese uyalibeka nawe. Ngisazokhuluma noMaria. Lungile-ke. Ake ngikhulume masinya. Uhambe wena. Baba, Yho, ndoda. Awu, wangilandela mkhulu. Maria, kuzomele sizamthola omunye ummeli. Nkosazana, yazi ngicabanga ukuthi nje wona uNtuli simshaya ngobuthongo bokufa nje. Asikwazi ukuvele simshaye ngobuthongo obunjalo phela. Lo muntu esikhuluma ngaye uphunyuka bamphethe. Akaziwa ukuthi nguye lo obulala uMahlangu. Manje ngicabanga Eish, inkinga futhi asikwazi ukuthi sikhulumele lana. kwenze njani? Singaze sizwakale uma sikhuluma lana. Chaza, senzeni? Eish, nginelinye icebo. Kodwa futhi kuzomele sikhulume ngesinye isikhathi endaweni e-right. Sekwamanje amabonda aney'ndlebe. Yazi angcono uhambe nje basikhulume yabo. Ya, lesi si. Imani. Ho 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 ho. Yabona ngabe ngihlale nethama lami la. Lentoni nje into engeke izilunge le mina kusekhona. Hlangene ngobaba. Kuyoze kube nini Bhekumuzi ngikukhuza ngokungena indaba zabantu abadala? Ikahle mama, kunanzinto abantu abadala la ababili abathandanayo kodwa kunomuntu wesithathu. Lo. And uyamvumela wena lo muntu ukuthi ayenze le nto amasimba awenzayo. Undiqhela kakubi mntwana ndini. Ukuthathela phi ukuthetha nam kanje? Kanti wemama, kanti-ke uma ungakuphinde ubeke indodana yami isandla. Uzonenzani? Hey, ngilalele ngiyakhuluma. Uma ungakuphinde ubeke indodana yami isandla, ngizokubonisa okwabona uSawula abheke eDamaseko. Jwayela kahle, jwayela amadoda abanye abantu kabi. Lwazi, uma wami lokhu ulwa naye kanjalo. Umbuzi kababa nawo lo. Hey, hey, khuzeka Bhekumuzi. Khuzeka. Phelelani nonke, yehlisani umoya. Ndodana yehlisa umoya. Sekuyisikhathi sokuthi kukhulunywe wonke amaqiniso. Sithandwa sami, mina nomama wakho asiqali ukwazana. Empeleni sazana iy'nkukhu zingakehli nasemthini. Mama, nazana njani? Ngichazele. Ngeke understand. Angithi wena understand. Chaza ke, ngithi understand wena. Chaza. Ufuna ungiqhwaba futhi? Chaza. Sithandwa sami, mina nomama wakho sike sathandana. Sike sazama ukwakha impilo. Iloko engingakuchaza. Mama, ngitshela ukuthi uyadlala. Ngitshela ukuthi unamanga. Unamanga, unamanga. Nkosazana, udinga amanzi okuphuza? Angidinge amanzi, ngidinga amaqiniso. Calm down. Please, calm down. I can explain. Mina noLwazi lo phambi kwami sahlangana few years ago. Please, calm down. How am I going to talk to you when you are like this? Calm down. Saqhubeka ke sathandana. Ndamxelela into yoba ngaba ndinomuntu. Lwazi, wena wathi uLindiwe Makhubu. Ngiyakhumbula. Sithandwa sami. Wangichazela igama elingamanga. Umama wakho uqala ukumbona mina ngambona wena ugraduate e-university. Nge-graduation yakho bengingeke ngisakutshela bese sivele sinomntwana futhi sekakhulile. Ngamangala nami ngadideka. Ngangithi uzokuchazela. Ngitsheleni ukuthi ngiyadlala njengamanje. Ngitsheleni ukuthi iphupho elibi leli ngizovuka. Mama baba uyakuthatha. Ngiyakuthanda sithandwa sami. And into ekhona ukuthi njengoba ubona asiphushela lo mama wakho ukuthi sihlukane. Yena ufeza iy'nkanuko zakhe ney'fiso zakhe ey'seceleni. Ngifuna ukuba nawe mina. Ubunesikhathi sonke sokungitshela iqiniso. Wathulelani isikhathi eside kanje? Exactly. Mama iphutha nalo. Exactly. Bengazi Mbuzi. ukuthi umama wakho uzakutshela. Bekufanele Ngishade nawe for goodness sake, ngishade nawe. Ngisazodila naye lo ngizalayo. Ngishade nawe. Sithandwa sami kufanele wehlise umoya. Kufanele wehlise umoya. Yeah. Sithandwa sami. Hlale phansi. Hlale phansi mntana. Sithandwa sami. Cela ukuxolisa ngakho konke lokho. Ufuna wazi ukuthi ngiyakuthanda. Ngithanda ungithandani Lwazi? Yini ongithanda yona? Uthatha ubuntombi bami ngimncane, ngina 16 ngamitha. Wathi uzongilinda. Kodwa wenzani? Awugijimelanga emashidini kama. Themba lami. Bengingazi ukuthi mina uyingane yakhe. Ngikutshela lokho. Ngiyavuma ngakuthola sengivala ikhala endaweni usengumntwana usanuka lubisi. Kodwa konke okwenzeka. Kwaba iphutha, bengingazi ukuthi ngizokutshela kanjani. Ngifuna wazi ukuthi uma kufanele ngife, ngifele wena ngizofa. Indaba ungavele ubulale mina. Ngeke ngikubulale ngoba ithemba lami lokugcina. Ngicela sihluke. Ngeke ngikhone ukuhlukana nawe. Ngeke ngikhone ukuphefumula nawe ekucaleni kwami. Uyiko konke kimi. Ngicela ukuba khona. Ngicela silungise zonke lezi zinto. Ngibuyele ngibe ngamahlombe akho okukhalela lapho uyosula khona iy'nyembezi. Ngiyacela Themba lami. Angikwazi ukuvumela ukuthi uchubeke uhlale empilweni yami. Unamanga wena. Unamanga nje uyafeba nje. Awu indoda yalutho. Uzongisiza-ke ma wami, ungiqoqele wonke amasakana akho akhona la e-ofisini. Yonke into ethi wena uyithathe uphume nayo. UMaria sekakusizile ngokwasendlini, kusemotweni. So wena qoqa okungokwakho. Ungangibheki kanjalo, akusheshwe. Shimdi Entertainment sivela la kwavela khona izazi.